Manje macungwane kanje uthe ubani? Mina ngubafazi basemahlaba niyahlupha ngokuphila amadodeni ebentshotha inkomo zobaba. Ha, Ngiyizwa ukuthi ngithini? wathola kanjani? Lezi ibongo ngiyithole nini? Ngithi kwaku 2007 la ngasekupheleni kwawo mangingaphosisi. Bengisebenza emayini la eDelmas. Oh. Ngaleso sikhathi ayexakile amasela enkomo lapha emahlaba. Nephoyisa lingangeni kwase kuhluleka amaphoyisa. Ngaleso sikhathi ungqongqosho wamaphoyisa kwakubani kwakuCharles Nqakula. Ngiyangizwa ukuthi ngithini? Ngiyamkhumbula. U-National Commissioner kuJekiseleni, imeya semzinyathi kwakubani kwakuyena. Ngibakhumbula kahle. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kunendoda lapha nokwakuximba okwakuyiyona eyisatshwa kakhulu. Yayinganqeni leya ndoda ukuthi mayisifikile emzini wakho, ifike ivulele zonke inkomo esibayeni bese ikumemeza. Mangabe ubhengu izokubiza ngesibongo sakho mangumkhize izothi wemkhize sengifikile ngiyayithatha lezi inkomo mawunenkinga phuma ngikubonisa unyoko ukuthi kanyoko. Uyangizwa ukuthi ngithini? Wasophuma mfo. Ungabe usaphuma nisasho kanjalo? Sifikile. Ngeke usaphuma phela. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngaleso sikhathi ngila eDelmas emayini ngehla nje special sengifonile kuthiwa nakithi usefikile wenza isifanayo. Ngaleso sikhathi bekusekhona inkosi liyakithi uSimakade ngahamba ngawubika. Engathi umoya wakho ngalala ngokuthula. Hayi ngiyobika ukuthi cha nangu uximbe ezothatha zonke inkomo zakithi ngenze njani. Ngoba manje namaphoyisa ayasaba ukulanda inkomo lapha emahlaba. Akungeneki. Athi uSimakade hawu uma kunjalo ke ngoba namaphoyisa afuna ukungenelela kulodaba. Ayi mina ngibona ukuthi zenzele ngendlela yakho. Hayi cha ngibongeke bese hayi ngathi ungahamba kahleke. Hayi nanga ngempela ngihambe ngathi kwakuwumgqibelo ngiyakhona ngathatha umunye umfana omncane ngathi akangiphathele wayephethe i-trotri wayegaxila ivele la ngombhobho. Ngaleso sikhathi mina ngangiphethe induku yomsimbitho base ngiphethe ithula silalivele lalicwebezela kwakha lo munye ubaba wakabiyela. Umbimbi lo wenamanga kakhulu. Ngiyamkhumbula. Wasenkandla. Naye kodwa kusaba senkosini engathi umoya yakho ngalala ngokuthula. Ayalala amaqhawe. Wakhala ubiyela wathi awu saye sasehla isibhamu sakho ndodana ngathi asibulali. Sihambeke sathi uma sizoqhamuka kanti siyalapha nje le ndoda yemulisa. Hawu. Wayemulisa ingane ezintathu. Uyangizwa ukuthi ngithini? Engamulisini ngalezi inkomo. Ezimbili zazo kwakuyilezi zakithi eyodwa ngazo wayithathile. Uma sizofika la esicawini kwase kunje laphana izintombi ziyaqashiya ezamaqhikiza zihlelile izintombi ziyasina ingoma iyasha ingoma ufile ukusuka lapha phesheya amabutho ayeza lapha wawuzwa ngecilongo uzwa ngezaga wawushushilo la umkikize ezalikwazi nabafazi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Siqhamuka nje nathi esicawini kusase nalokho izintombi ziphize ziyasina. Wayehleli kwakunebhentshi lalivundlile nje libheke ezantsi lesicawini wehleli lapha eqankwa abafo wabo. Wayesathi uphakamisa ukhamba. Ngathi mangifika ngathi ziphi inkomo zakithi wena? Ngakhahlela ukhamba lolo utshwala bamthela lwafu ukhamba olulucezi lo ukhamba naye lamgwazi isisu. Awuchitheke utshwala babusesiswini. Ngangizwa ukuthi ngithini? Nguzwa. Wathi ethi uyaphakama ngamphundla ngomsimbitha waye waphelelwa amandla. Ngathi ngisanake yena ngezwe nje kanti indodakazi yakhe yayithi ngigwaza ngomkhonto lo ebisina ngawe esicawini. Wafika wabhajwa la ethambeni esiphangeni wahlephuka umkhonto. Ucelemba ngawo uvika ngesambulela umkakhe ethi ungigenca ngocelemba. Sezama na ukuhlanganyela. Uyangizwa ukuthi ngithini? Indodana yakhe ngoba yayikade iphethe induku yake yafike yama phambi kwami yathi yamisa. Ngashona phansi washona phansi wathi ethi phakama ngiphosa lentanyeni isibhama esiphethe wake wasikhohlwa. Wake wathi uyazazi ngayishaya imbanjeni. Wathi uyazazi ngaphinda imbambo. Hawu wasikhumbula isibhama wayethethe uyaskipa ngashaya isandla. Wathi ethi uyaskipa isibhama ngashaya isandla. Kulokhu kwesithathu ngashaya kusi isibhamu ngoba ngabona kuhlephuka imhlathi yesibhamu. Uyangizwa ukuthi ngithini? Amadoda ayekhona la esicawini angazi ukuthi ayesebaleke eshoniphi ngoba kwase kusela abafazi bodwa babelobe babaze bebabazile bethi kodwa ungababulali. Induna eyayikhona yashaya icilongo lempi.
Oh, uyangizwa ukuthi ngithini isibiza insizwa manje. ibiza insizwa manje wathi ethi uyazazi lo mbhemu ngaphinda ngashaya kusisibhamu saye sawa phansi kwaphenduka waflathela wabaleka Washiya naye. naye ngaqonda endlini yangenhla ngafe ngathatha izimpondo ezimbili zalezi inkomo zakithi utshwalo babugcwele lapha imphongolo nezimbiza ngabichitha khona lapha endlini inyama eyayikhona endlini inhloko ngangihudula ngamadlebe ngiyiphose eminyango bangizwa ukuthi ngithini Kuzwa kahle. ngathi ngiflathela indlu yayisiyamalangabo ngoba ngase ngivele ngathi ngisuka ngase ngiyilayithe ngomlilo uyangizwa ukuthi ngithini sengilandela lo mfana lo omncane ngithe akabe hamba nezinkomo Uthema wesicawini wayelanda inkomo. Zayivele zikhona nje edlelweni zazibonakala zayengekho kude wayehamba nazo ngangibuyela nazo emumva ngathi mangibuye lapho ngahamba ngawubika enkosini uSimakade ukuthi inkomo zakithi ngibuye nazo Kodwa hayi uhambeka. akakholwanga uSimakade wabamba ngezansi wathi awiqhawe emacingwane ufuze okhokho bakho phakathi kwakuzovula isikole wathi cha ngizowahlonipha amagale lakho njengoba uthe ufuna ukuzenzela ngendlela yakho ngizoqamba isikole ngithi izenzele ngihlonipha amagale lakho Lesikole lesesemachunini esiqanjwe ngezenzele sisuselwe emagale lwami ukuthi uzenzele kwakade kusho inkosi uSimakade zenzele hayi